sanibonani umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhutsu nginanje ngephuzo matshitshi qomane bathi umfane impela simncane udanga bathi dabethi mdala ntica bamsukela bayithengana ihlaza cha mfowethu namhlanje ngikuphathele nje izinto ezo4 eziqeda uthando kumuntu wesifazane. So izinto lezi uthola ukuthi siyazenza kodwa sinalo ulwazi lokuthi zinomthelelo omubi kanjani yabo. So ziningi izinto eziqeda uthando kumuntu wesifazane. Yabona nje mangathi wahlala phansi sibhala ilist. Sabhala ilist kuze kushona ilanga. Kodwa ngithe angikuvezele lezi ezo4 abaningi abangenalo ulwazi lalo lokuthi hayi mangabe ngenza kanje ngoba kwesinye isikhathi into uyenzisa uthando yabona uyenzisa injabulo kodwa uthothi nomonakalo noma idala umonakalo onzima ungagcina uba ukuthi igcine senihlukana nalo muntu othandana naye yabo. So njoba ngisho ukuthi ziningi kodwa nje ngikhethele lezi ezo4. So okokuqala ke ngithe angikuveze nje ukuthi so uyabona mangabe uthola ukuthi insizwa ayisithandana nentombazane. Okay, lokho kuqala ke kudala ukuthi isikhathi esiningi ekudala ukuthi uthola mhlambe yaqala nje ukuthandana nentombazane enhle yabo, noma uthola ukuthi kudala ukuthi uyaqala nje ukuqonywa esehlakaniphile yabo. Kodwa nje uthola ukuthi mangabe ke insizwa isithandana nentombazane yini eyenzayo like ayikholwa ukuthi yibo mina ngithandana nalomuntu yabona ke sithi nje mhlambe ngenza isibonelo muhle uyabona nje muhle nomzimba omuhle yabona uchazwa yiloko akakholwa ukuthi hayi ngithandana nalomuntu akakholwa yabona akakholelwa kuleyo nto ukuthi hayi uyamdeserve lo muntu. It's like ube nenhlanhla isimanga wathandana nalomuntu yabona, noma awuzizwa sengathi mhlawumbe intombazane imenzela umusa wathandana naye yabona, yena nje akadeserve ukuthandana nalomuntu letheke nifanele ngabe ithandana nomunye umuntu yabona. So once kanjalo, once lentombazane yafana nembali eyigugu kwena ngendlela esimanga yabona, kuyaqala lokho kuyavela yabona, ngoba kwenzakalani mangabe ucabanga kanjalo, izenzo zakho ziyaqala ziyakhombisa wena ukuthi lo muntu ubuka sengathi awumdeserve yabona. It's like ube nenhlanhla esimanga. So the moment ucabanga kanjalo kwakheka uvalo kuwena yabona, kwakheka ukusaba ukuthi hey leli gugu lami lembali yami engiyithanda kangaka izongilahlekela phela manje yabona, ngoba ngibe nenhlanhla yabona. So the moment ususaba ukuthi hayi lo muntu uzongilahlekela nanoma inini, so kufanele ngenza ngaso sonke isikhathi ukuthi ngiyamvikela uba nami akekho ofikayo ophazamisayo lento yami naye yabona. So the moment usunalo lo valo, usuhlale lo valweni, usuthanda ngovalo, izenzo zakho zizokhombisa nazo. Uyaqala usuyamfonela, usumfonela njalo nakhona hayi ngoba umfonela nje umkhumbule, umfonela nje ucheck ukuthi unobani la ngabe la ekhona, ngobani usovalweni ufuna ukukhuleka nawe la ukhona uthi hayi uwedwa hayi kulungileke awungaze ngaphumula, hawu unobani hayi nginabangani bami ukhona umuntu wesilisa lapho uqala ungakhuleki yabona, engathi ngaso sonke isikhathi angala eduze kwakho yabo. So iphutha lelo elikhulu ngoba leyo nto idalwa yini mangabe insizwa ungazithembi yabona, ungazithembi mfowethu into leyo kufanele uyilwe ngaso sonke isikhathi, ngoba ikusizwe entweni eziningi. Khona insizwe yabhala i-email yakuveza lokho ukuthi yabo ukuzithemba kungena ezintweni eziningi empilweni yakho. So once intombazane wanale belief yokuthi hayi unenhlanhla nje obuthandana nayo, izenzo zakho zizokhombisa. Make yathi nje kuwena hayi ngisaye ekhaya yabona, lese mhlambe ithi hayi ngisaye ekhaya mhlambe kubi semakhaya mhlambe ngihlala edolobheni, hayi uyaqala manje awusakhululeki, awusemnandi neze ngobani uyasaba ukuthi hayi la yakhona uzohlangana nomunye umuntu mhlambe amshayela amthathe yabona, noma mhlambe makathi emsebenzini ngibuye late noma nje washo something nje wena usakhululekile yabo. So okokuqala lokho uthi uyakwenza, uthanda intombazane uhlalile ovalweni lokuthi nje hayi bangamthatha nanoma inini, ngobani wena lelo uvalo noma lokusaba kwakho kudalwe yini ukuthi
awukholwa ukuthi uthandana naye. It's like awumdeserve wena ube nenhlanhla, yabona. So hlukana naleyo nto. Iphutha leli elinzima kakhulu. Umuntu ungabe umglorify umuntu kakhulu, ngoba eventually uma usaba ukuthi uzokushiya, uzovela akushiya, yabona. Bese kwenzakalani? Yabona empilweni mfowethu into ekufanele uunderstand. Kungenzeka ukuthi usulahlekelwe abantu akade ubathanda ngendlela eyisimanga, mhlawumbe abazali bakho noma kodwa nje abantu bakini isikhathi esiningi. Abantu bobathanda ngendlela eyisimanga, mhlawumbe badlula emhlabeni, yabona. So kwababuhlungu kuwena ngendlela eyisimanga, kodwa manje nakho namhlanje uyaphila, impilo iyaqhubeka, yabona. So mangabe icabanga leyo nto kuba khona lokho, kodwa ubuhlungu sebunjani? Sepholile, yize kusakhona lokho ukuthi kwake kwabanzima, kodwa impilo iyaqhubeka, yabona. So kufanele wenze njani mangabe uyinsiza? Kufanele umasterishe, ukwazi ukudlulisa, yabona. Ngoba mangabe uhluleka ukwenze njalo uyoba nenkinga ngendlela esimanga. Into kufanele idlule. Uma into isiyenzekile, yezama ukuyamukela khona uzokwazi ukwenza njani? Uyidlulise, yabo. So ngithi angikuvezele lokho ukuqala. Kanti okunye-ke okuqeda uthando kumuntu wesifazane ukuthi okay, insizwa emthandela kude umuntu wayo ayimnikezi isikhathi esanele, yabona. So lapho edingakala akatholakali futhi yena lokho akumkhathazi, yabona. Insizwa njani emthandela kude umuntu wayo. So uthola ukuthi nje it's like kunale barrier phakathi kwabo, yabo. Kunalo ludonga mothanda oluphakathi kwabo. It's like yabo le bond yabo iweak ngendlela eyisimanga, yabona. So even though bandawonye kufana nokuthi akekho, mhlawumbe uhlezi ebusy uzicofela ifoni yakho umjida, yabo, nje usuke occupied ngento ethize, yabona. Akamnikezi attention eyanele ukuthi nje ambuze ukuthi nje usuku lakho lihamba kanjani. Khona ezokwazi ukuthi umuntu wakhe emchazele, yabona, azinikele kuyena. Khona ezokwazi naye akhombisa ukuthi hayi umkhathalele lo muntu and uyamthanda ngendlela esimanga, yabo. So umthandela kude umuntu wakho and futhi lokho akukhathaze, wena uliboni futhi iphutha lapha, yabo. Kodwa kungithusi kakhulu-ke lokho, ngoba abantu abakanjalo babizwa ngamathwani sokuyi-avoidant, une-attachment style e-avoidant, yabo. Kodwa nakhona uyakwazi ukuthi wenze njani? U-improve kuleyo nto, ugcinise umuntu wakho usukwazi ukuthi noma-ke ake ngithi ugcinise ukwazi ukuthanda ngendlela e-right, yabo. Uyakwazi uku-improve kuleyo nto. So iphutha nalelo abaningi abalenzayo, ngoba umuntu mangabe le kude, mangikwenzela isibonelo ngami, yabona ngisase-Howard, khona ithekeni engangithandana nalo. Le thekeni yayinhle, kodwa yayinhle kakhulu kuphi? Ngaphakathi, inomoya o-right, yabo, nje ingane ipholile mfowethu, ekhonzayo, yabo. Nje mayigqoka iyafaka amabhloko, kodwa isikhathi esiningi yayifaka kini iketi abe muhle, yabo. Nje ingane nje eqoqekile. Kodwa manje inkinga enganginayo, le ngane yayikholelwa ekuthenini umfana noma ke ngithi nje umuntu wesilisa kufanele enze yonke into, yona nje ihlale nje, yabo. So angisho ukuthi yangitshela kanjalo ukuthi ayona ikholelwa entweni kanjalo, kodwa through izenzo zayo yilokho engakubona ukuthi okay kunjela. So uthola ukuthi ngizoyifonela, ngizoyi-WhatsAppa, yona nje ayenzi lutho. Ayinankinga ukuthi nje ngifonele, ngi-WhatsApp sibe ndawonye, kodwa yona nje ayithathi initiative, nayo ayidlali indima yayo yokuthi nje naye ifone nje uthi awu uyazi ngizwa ngikukhumbula, alright, kodwa la ukhona, yabo. So mangidecide ukuthi okay nama ke ngi-withdraw kancane, noma nje ngithi ukuhlehla ngibuke, mhlambe ukuthi kudlule nje insukwana iyoqhamuka isithi kumina sengisendela imessage ku-WhatsApp sithi hey stranger, yabo. So iyalokisho lento yayo, ngagcina ngitshela ngelinye ilanga ukuthi angithandi lento yenza ukuthi ngibize nge-stranger, ngoba nawe phela kunendima efanele uyidlale. Mangabe sithandana nawe neyakho iphathi efanele uyidlale, kungabe ngathi mina nje kuphela othandana ngedwa, noma makufanele sixhumane kufanele kusuke kumina ngaso sonke isikhathi. Nawe khombisa ukuthi hayi uyangikhumbula, yabona,
uyangicabanga la ukhona. Hayi kwangathi uyeza umuntu. Hayi qhubeka kanjalo kube mina ofonayo, ngoba mina WhatsAppayo, yena nje ayithulela. Hayi nga-withdraw futhi ngelinye ilanga. Ahlehla, zadlula futhi insukwana. Aphinda, hey stranger. Angena WhatsApp, ngayifunda imessage. Hey stranger. Yabona ngangibaselekile. Angifuni uqamba amanga, ngangibaselekile. Then mangiyifunda imessage, ngavele nganga-reply. Ngamsiba nje kanjalo. Ngayiphumela. Cathi kwadlula mhlambe it's 30 minutes or 1 hour, I'm not sure. Ngoba sekuyinto endala. Then mangiphuma WhatsApp, kwadlula nje 30 minutes or 1 hour. Ngabona ngenye imessage isithi hayi ngcono vele siyeke. Yabona. So ngangayilindeleke leyo message kanjalo ukuthi awu lo muntu sekavele ukuthi nje asivele siyeke lento. Vele nje sihlukane kalula kanjalo. Yabona. Sibanga into engekho. Yabona. Kodwa ke nje ngamvele ngaresponda nami ngathi okay. Kwabe kuphelile. Sagcina nje lapho. Asisange siziphinde sikhulume naye. Yabo kwaba buhlungu kumina ngendlela esimanga ngoba imessage loyo noma wathatha isinqumo engangingasilindele. Kodwa ngoba isinqumo ayefisa ukuthi senzeke. Ngasupporta nami. Yabo. Kodwa nje into engizama ukuyisho. Into iyaphela phakathi kwabantu ababili mangabe ungayidlali iphathi yakho nawe. Yabo. So idlala iphathi yakho umuntu wakho ungamthandeli lutho. Menze azizwe nawe ukuthi hayi ukhona. Ngoba mangabe ungekho while mfowethu uyozwa kuduma izulu. Yabo. So okunye ke mfowethu ngithanga ngikuvezele kona ukuqeda uthando nje kumuntu wesifazane ukuthi insizwa engenawo amaphupho. Yabona. So mangabe insizwa engenawo amaphupho noma ngabe izinto kuthiwa azihlangane empilweni. Yabona. Kodwa mangabe yabona nje noma kuthiwa izinto azihlangane mfowethu. Kodwa mangabe insizwa ezamayo eliplanayo usukulawa ukuthi ufuna lambe kanjani uyahlanganisa. Umuntu othandana naye uyabona ukuthi hayi lo ngoba yazama ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga kukhona okuyokwenzeka ngoba khona umzamo awenzayo. Kodwa mangabe insizwa nje liphela usuku nje awenzi lutho uzihlalele awunamaphupho awufisi lutho empilweni awenzi lutho. Hayi ngisho ngathi uyakuthanda ingane yabantu. Kodwa manje ngelinye ilanga nayo iyafisa ukuzibona inomndeni. Umndeni nje ophila kahle. So yakha kanjani umndeni ophila kahle ekubeni ungenamaphupho empilweni awenzi lutho uhleli phansi nje uthatha and awukhathazekile awunalutho. So sokuma uzithathe mfowethu ngoba leyo nto mbonayo ikhona okwesikhashana ngeke izilast ngoba kufanele kube khona into oyenzayo empilweni wena ozaziyo ukuthi yini oyithandayo kuyenza. So sokuma uzithathe. So okugcina ke mfowethu ukuthi yabona into eqeda uthando. Ngiyazi abaningi bangangizwisisi kahle entweni kanje noma bengayinaki mangabe ngisho. Yabona insizwa ephenduka umzali wentombazane. Yabona abaningi bethi mangabe sethandana naye intombazane akhohlwe ukuba indoda yakhe, akhohlwe ukuba isoka lakhe. Enze njani? Athathe irole noma athathe iposition yokuba umzali wakhe. So leyo nto iyaliqeda uthando kakhulu ngendlela esimanga ngoba once umuntu oqala waba umzali wakhe waqala manje usumshayela umthetho. Angisho ukuthi umthetho akufanele ungakhona. Umthetho kufanele ube khona. Kodwa kanjani niyabonisana. Ukhumbule phela awuthandani nengane la. Ingane wenze njani uyishayela umthetho. Kodwa manje ngoba uthandana nomuntu osehlakaniphile owazi u-left owazi u-right owaziyo into engasile nesile. Yabo lo muntu ewazi ukuhlukanisa oku-wrong noku-right. Yabo awuthandani nengane uthandana nomuntu omdala. So umuntu omdala umshayela umthetho niyabonisana. Yabona imithetho khona esuke ikhona eniyakhile nisuke niyakhe nobabili. Kungaba uwena ukuthi hayi kuzoba nje. Mange njalo uzophela induku. Yabona ayifuneki leyo nto. Bonisana nayo. Niyakhe nobabili imithetho. Mangabe ukhona izinto ongazithandi umbekele etafuleni. Yabona mhlamba ke sithi uyajama umuntu wakho. Njalo ngolesihlanu uyahamba azabuye ngesonto. Angazi ngaphela ukuthi ngabe umfunani umuntu kanjalo. Kodwa ake kuyenzeka. Umtshele nje ukuthi hayi yabona angithandi mina u1 no2 no3.
bese nawe uyamnikeza ithuba lokuthi enze njani, aresponde indlela azizwa ngayo kulento oyishoyo. Then bese kube ukuthi niyavumelana ukuthi hayi kulungile ukuthi thina yinto esizibophezele kuyona mina nawe ukuthi hayi asiwenzi 1 no 2 no 3 yabo. Good. Ukuze mangabe seyiphula leyo nto usubuyela kuleyo ndawo besikhulumile nje nawe ukuthi into ethize asiyithande savumelana. So usukwenziswa yini lokho yabo. Then mangabe ukuthi uyaqhubeka then kuyacaca ukuthi hayi unomuntu engafanele ube naye yabo. Kodwa nje umuntu wesifazane ungabe umshayela umthetho njengoba ubona amakhaya lawa asuke efudumele abashayelananga imithetho ukuthi hayi kuzoba nje yabo nje wahluleka ukwenza lokho zokushaya ngendlela esimanga. Phela yona into edala ukuthi ugcine usumshaya umuntu leyo ngoba umthathiso wengane umshayela umthetho yabo. Umuntu mangabe umthanda fanele umthande in such a way ukuthi uzizwa free ukwenza into afisa ukuyenza naye ayibone right yabo. Kuloko ongakuthandi bonisanani kona hlalani phansi nikhulume leyo nto kubonakala ukuthi hayi into ethize angithandi naye akubekele izinto angazithandi yabo. Mhlawumbe uthanda ukuthi aqhubeke abe nabangani besilisa yabo. Kufanele ukuveze lokho kube ukuthi niyavumelana ngabe wena uzomtshela hayi hlukana nalabangani bakho yabo ngoba udala inkinga lapho. So awumshayela umthetho ngabe uyishayela intombazana umthetho ngoba akasiyingane and futhi akawusiyimzali wakhe yabo. Awusiyena nhlobo umzali wakhe. Enye intombazane yozikutshela ukuthi hayi awusiyena phela wena umzali wami ukuthi uzongazi ungishayela umthetho yabo. Fanele umuntu mangabe ethandana nawe angazibone bophezelekile manje ukuthi ungaze ngazifaka ogibeni yabona. It's like umvalele ekejini manje uyibona inyoni mayibambile ayiphonsa ekejini ayivalele. It's like trapped ngoba manje sethandana nawe. No, kufanele akhululeke yabo azizwe ekhululekile. Ngani? Ngokuthi ungamshayeli umthetho. Umthetho kufanele ube khona kodwa umthetho enibonisene ngawe nayixoxe into ngabe ukuthi yabo nje even ingane phela ngoba ingane ukubone mhlambe kini kuyazi ukuthi hayi ngo5 ingane fanele ibisi ngaphakathi egcekeni. Mangabe ingekho mhlambe fanele report ukuthi ibanjwe yini la ikhona kwazi ukuthi ayikiphi and then asay leyo nto ngoba ni ingane. Kodwa umuntu wakhe awukwazi ukuqhubeka umthathiso wengane mfowethu. No, ayisebenze kanjalo yabo. Uyohlezwe ushaya uhlezi umbeka isandla kube ngathi akakulaleli indaba umthathiso wengane umbone ingane yabo. Kanti iphuma kulomqondo umuntu omdala lo thandana naye and kufanele ajabule umuntu wakhe angakubuki njengebhubezi ukuthi lo induku nje ushaya manje indaba indlela owenza ngayo. Konke kulele mfowethu ekuthenini uziphatha kanjani mangabe umuntu yabo. Ungazithola usushayana nabantu la ungagcina usuboshwa usubhadla ejele yabo. Isidingo singekho. Hlukana nokushayela intombazane umthetho. Bonisanani ima into ongayithandi awuyithandi bonisanani kuleyo nto. Ngabe ukuthi uqhamusa uyamtshela nje ukuthi ku1 no 2 no 3 yabo. Uzumthethisa impela engathi ukhuluma nengane encane muso kumthethisa. Ungadinwa phela ukudinwa ngaleso sikhathi kodwa nje ukhumbula akusiyona ingane le yabo. Akusiyona ingane. So ilezo zinto nje mfowethu ezo4 ebengithe ngikuvezele kuzona and ube nolwazi kuzona yabo. Njengoba ngisho ukuthi iziningi kodwa ngithe ngikuvezele lezi ezo4 ukuze nawe uzoqinisekisa ukuthi hayi uziphatha kahle othandweni lwakho awenza izinto ezizogcina sezikudalela inkinga ugcina uhlukana nomuntu wakho. Wena kade wenza into isikade uyenza ngothando yabo kodwa ngenxa yokuthi ubungazi hlezi umfonela yazi ngikhumbule kancane manje yazi unobani lapho kancane yabo. Awazi wena uzibona umuntu umthanda kanti lokho lezo zenzo zakho izona ezidala ukuthi agcine esingasa kuthande ngendlela bekuthanda ngayo iqaleni. So mangabe unesifiso ke mfethu sokubhalela umqeqeshi wensizwa ngambhalela ke ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lapho. Ukhumbuleke mfethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Show.